Uyazini ukuthi yini elindelekile kuwena uma ngabe ufuna ukufunda njengomfundi mhlawumbe ubuciko bomlomo ufuna ukufunda inovel? Uyazini ukuthi yini elindelekile kuwe? Ake siboneke ukuthi yini elindelekile. Sanibonani manene namanenekazi, igama lami nginguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizofunda ngokuhluzwa kobuciko bomlomo. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe omunye uzothi ayi ngoba ukhuluma ngobuciko bomlomo uthisha namhlanje kusho ukuthi mina ngoba ngenza inovel hayi angidingekile. Namhlanje sisakhuluma nje ngokujwayelekile. Uma ngabe singasho ngesingisi singathi phecelezi we are general. Ngicela ke ukuthi siqaleke. Uma ngabe ufundisa inovel nobuciko bomlomo, zingakhi izimpawu, izinkomba noma imibuzo emide? Ukukhumbuzana nje, lokho akuchaza ukuthi imibuzo emfushane angeke sikwazi ukuyisusela kule mibuzo emide. Cha, akunjalo. Imibuzo emfushane siyakwazi ukuyisusela kule mibuzo emide, kulezi zimpawu, kulezi zinkomba. Zingakhi izinkomba, zingakhi izimpawu, mingakhi imibuzo emide? Iyisishaka lombili. Eyoqala isakhiwo nesakhiwana. Eyesibili ukuvezwa kwabalingiswa. Umsebenzi womlandi. Yindikimba nomyalezo. Ulwazi lwaphambilini. Yisizinda, yiqhaza elibanjwe abalingiswa ukuthuthukisa indikimba yenovel, indikimba yenganekwane, indikimba yenkondlo yomdabu. Siqhubekeni. Umumo wendaba. Singasho nje ukuthi umumo wenganekwane. Esingasho ukuthi kuyisakhiwo. Umumo wenovel okuyisakhiwo. Ngoba siphinde futhi sibheke isakhiwo, sibheke kanye nesakhiwana. Okwesikhombisa umoya nengujikhwebu. Okokugcina ukulandelana kwezigameko. Ake siqaliseke. Uma ngabe sibheka isakhiwo kanye nesakhiwana, siyini isakhiwo? Isakhiwo nje uma ngabe singaxoxa ngaso singasho ukuthi uma uphendula umbuzo uzophendula ngalendlela. Kodwa ke ukwakha isithombe engqondweni ukuze ungaphindi ukhohlwe lokho. Sizosho ke mfundi ukuthi uma usuphendula uzophendula kanjani. Ake sibone, isakhiwo yindaba, yinganekwane kusukela eqaleni kwayo uze uyofika ekugcineni. Yinovel kusuka ekuqaleni kwayo uze uyofika ekugcineni. Ngoba la indaba yethu kungaba yinovel, kungaba inganekwane. Khumbula ke, uma ngabe usuphendula umbuzo ke usuzothini ke manje? Usuyazi ukuthi kufanele ukuthi ngixoxe indaba mos ukuthi isuka iqalaphi ize iyephi. Ayike, kodwa ke manje uma usuphendula umbuzo usuzothini? Usuzothi isakhiwo sithinta okuthathu. Sithinta isethulo, umzimba nesiphetho. Okuchaza ukuthi nesakhiwana sithinta isethulo, umzimba nesiphetho. Ake siboneke. Uma ngabe ke manje sesazi ukuthi siyini isakhiwo, sesazi ukuthi ke manje siyini isakhiwana,
nje sizowuphendula kanjani ke manje umbuzo ke manje othinta isakhiwana. Yebo, isakhiwana naso sithinta isethulo, umzimba nesiphetho. Kodwa ke manje uma ngabe sesiphendula umbuzo omayelana nesakhiwana, sizobe sesithini ke manje uma ngabe sesiphendula umbuzo? Sizothi isakhiwana indatshana ngaphakathi kwendaba. Yindatshana ngaphakathi kwendaba. Ake siphume ke manje sibheke nje ukuthi singakwenza kanjani lokhu. Singenza kanjani ukuthi isakhiwana singasikhohlwa sanhlobo. Singenza ngalolu hlobo. Angithi ukubone umbhali exoxa indaba yakhe. Ayixoxa indaba yakhe umbhali asivezele umlingiso semqoka noma umlingiswa ovelele noma umlingiswa omkhulu. Asivezele yena, asixoxele ngaye. Kuthi ndawo aveze omunye umlingiswa manje umbhali. Axoxe ngalo umlingiswa loyo asethulele yena. Aveze nezihlokwana ezinye esizokhuluma ngazo esakhiweni. Axoxe ngaye kube ngazathi usekhohliwe ngomlingiswa osemqoka. Uma enze njalo, siye sithi ke manje leyo ndatshana leyo ngoba ingaphakathi kwendaba enkulu, siye sithi isakhiwana. Mfundi, ake sikuphinde futhi lokhu ukuze ukuzwisise kahle. Nanoma isakhiwana sifana nse nesakhiwo, ochaza ukuthi sithinta isethulo, sithinta umzimba, sithinta isiphetho. Kodwa ke manje uma ngabe usuphendula umbuzo, uphendula kanjani? Uthi isakhiwana yindatshana ngaphakathi kwendaba. Kodwa ke manje uma ungafuni ukukhohlwa uye uthini? Uma ungafuni ukukhohlwa kodwa ungeke wabhala phansi, ungeke lokhu wakubhala phansi. Uye uthi umbhali kuye kuthi nje esebhalile asivezele omunye umlingiswa, asivezele ukuthi lo mlingiswa unayiphi inkinga, asivezele zonke izihlokwana ezithintekayo esakhiweni. Kube ngathi manje usekhohliwe. Uma enza njalo uxoxa ngesakhiwana. Asiboneke ukuthi sikhuluma ngani. Phela ake sithi isakhiwo nesakhiwana. Angithi sisakhuluma ngako nje. Ake siboneke isakhiwo nesakhiwana. Ngiye ngathi phambilini sinezihlokwana. Ake sizibheke lezi zihlokwana. Kusho ukuthi nje uma ngabe bengiphethe ipeni nephepha bengizobhala. Ngoba lezi zihlokwana ziba kubakaki uma ngabe sitadisha, kufanele zibe ekhanda lakho wazi ukuthi zikhona vele. Ake sibavuleke abakaki. Isihlokwana sokuqala isingeniso, isusa sodweshu, ukubhebhetheka kodweshu, isiqakaqaka, ubikezela, ukujeqeza emuva, uvuthondaba, iphola vuthondaba, yingwiji khwebu. Asibavaleni ke manje abakaki. Uma ngabe sesikhuluma ngesiphetho, ababhali indaba yabo abanye bayiphetha ngovuthondaba. Yingakho sithe eqaleni kuyenzeka uvuthondaba sungalitholi emzimbeni, siluthole esiphethweni. Uma umbhali efika nje kuvuthondaba abe uyagcina, abe indaba yakhe uyayiphetha. Kodwa ke futhi ke manje kuyenzeka ukuthi umbhali ke manje vele aphethe indaba yakhe ngebohlololo noma ngephola vuthondaba. Omunye umbhali aphethe indaba yakhe ngengwiji khwebu. Bese sithi ke manje ke konke lokho kuyisakhiwo. Ngisicela ukusho ke angeke afike uthisha eklasini afundise isakhiwo asiqede mhlambe ngethemu yokuqala
akwazi ukuthi kungenzeka kanjalo ngoba isakhiwo siyincwadi yonke. Kusho ukuthi uthisha kufanele azi nomfundi ukuthi kuzothi kufundiswa nje kube kuthintwa lezi hlokwana esizibalile, lezi ezikubakaki esizibalile, kuphinde kuthintwe izihlokwana zesakhiwo njengoba sinjalo, kuphinde kubalwe izihlokwana futhi zesakhiwana ngoba akuchazi ukuthi lokho uma ngabe uxoxa ngesakhiwana ngeke uxoxe ngesethulo, ngeke uxoxe ngomzimba, ngeke uxoxe ngesiphetho. Akusho lokho, akusho kanjalo. Ake siboneni-ke. Sesikhuluma ngani ke manje? Sesikhuluma ngophawu lwesibili. Uma ngabe sihluza inganekwane, sikhuluma ngophawu lwesibili uma ngabe sihluza inovel. Uphawu lwesibili ukuvezwa kwabalingiswa. Umbhali abalingiswa angabaveza ngezindlela eziningi. Angabaveza ngamagama abo, angabaveza ngezenzo zabo, angabaveza ngezevatho noma izimpahla abazigqokayo. Kodwa ke enovelini kanye nasenganekwaneni kufanele sazi ukuthi umbhali angaphinde futhi asebenzise lamagama amabili alandelayo. Asebenzise igama elithi kunomlingiswa oyisicaba, kunomlingiswa oyindilinga. Lokhu sikuthola kuphela enovelini kanye nasenganekwaneni. Indilinga ichaza ukuthi lo mlingiswa uyaguquguquka. Uma sithi lo mlingiswa uyindilinga sichaza ukuthi lo mlingiswa uyaguquguquka. Namhlanje wenza lokho, namhlanje wenza lokho. Ake sibekise sithi unenhliziyo enhle. Umbhali uzomveza kusukela eqaleni kwendaba njengomlingiswa onenhliziyo enhle kuze kuyofika egcineni. Uma ngabe sithi lo mlingiswa uyisicaba, sichaza ukuthi lo mlingiswa akashintshi. Uma ngabe evezwe enenhliziyo embi, uzovezwa anenhliziyo embi kusukela ngathi angizizwa ukuthi awuthi ngiqale phansi. Umbhali usivezela umbhali uphinde athi kunomlingiswa oyisicaba, kunomlingiswa oyindilinga. Uma ngabe sithi umlingiswa oyindilinga, kusho ukuthi lo mlingiswa lona uyaguquguquka, uyashintsha. Uma ngabe vezwe eqaleni kwendaba enenhliziyo enhle, sizombona mhlambe maphakathi nayo indaba eseguqukile, esenenhliziyo embi. Mhlambe futhi egcineni simbone esenenhliziyo enhle, sithi uyindilinga, uyaguquguquka. Uma ngabe eyisicaba, uvezwa eyinto eyodwa kusukela eqaleni kuze kuyofika egcineni. Uma ngabe enenhliziyo enhle, kuthiwe nje unenhliziyo enhle kusukela ekuqaleni kuze kuye egcineni. Ake sithathe manje uphawu inkomba, umbuzo omude wesithathu. Lapho sithi umsebenzi womlandi. Umlandi umbhali wendaba. Umlandi umxoxi wendaba ngoba uyasixoxela, ngoba siyizwa ngaye le ndaba, uyena osethulela yona. Uma ngabe ke usuqedile ukusho kanjalo, usuzosivezela ke uhlobo lwakhe. Sinezinhlobo zabalandi ezintathu, kodwa ke manje asizuxoxa ngazo ngoba izincwadi esizenzayo, izinganekwane esizenzayo kanye futhi nama-novel esiwenzayo asebenzisa uhlobo olulodwa lomlandi, asebenzisa umlandi wesithathu. Kuzothi ke uma ngabe sesixoxa ngomdlalo, siveze olunye uhlobo lomlandi.
Kodwa ke manje la enovelini nasenganekwaneni asixoxe ngohlobo olulodwa. Umlandi wethu wenovel noma ngabe yiphi novel oyenzayo, umlandi wesithathu noma ngabe yiliphi ibanga kusukela ebangeni le-10 kuze kufike ebangeni le-12, umlandi wesithathu. Sisho ngani? Sisho ngoba umlandi wesithathu ufana noNkulunkulu. Abakuthandi ke njalo lokho abasindisiwe. Kodwa sisho ngani? Sisho ngoba umlandi wesithathu uyakwazi ukuxoxa ngomlingiswa oseGoli. Athi lo mlingiswa ubeseGoli, kodwa phinde asivezele noma sethulele omunye umlingiswa mhlambe okuphi oseMbombela. Athi meqeda nje uxoxa ngomlingiswa wakhe oseGoli, athuthuke asixoxele ngomlingiswa wakhe oseMbombela. Axoxe futhi ngomlingiswa wakhe oseNkandla. Sambona ke uma ukuthi uyakwazi ukubona eindaweni eziningi ngesikhathi esisodwa. Yingakho sithi lo mlandi umlandi wesithathu. Bazosixolela ke abazalwane, umlandi wesithathu. Ake sibone, kusho ukuthi enovelini yakho umlandi wesithathu. Akhathalekile ukuthi isihloko sayo sithini. Uzihlangene phezulu ebangeni le-11 kulungile. Yimpi yabomdabu isethunjini ebangeni le-12. Ube ngithi lizokuna ebangeni le-12. Ukunjalo ke ebangeni le-12 akhathalekile. Wenzani ubuciko bomlomo uju lwezizukulwane akunankinga, umlandi wesithathu. Ake sigoqe sisonke. Umsebenzi womlandi. Ngenisa ke manje. Umlandi umxoxi noma umlandi umbhali wendaba. Umlandi wale novel noma umlandi walobu buciko bomlomo, umlandi wesithathu, ngoba ufana noNkulunkulu futhi ubona yonke indawo. Siyagcina lapho. Emzimbeni usuthini? Emzimbeni usuthi umlandi unemisebenzi. Kusho ukuthi usuxoxa ngomsebenzi womlandi. Umsebenzi womlandi siwubona kahlanu. Umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Kusho ukuthini la? Kusho ukuthi phela uzobe usivezela abalingiswa ngendlela osofundiswe ngayo, ngoba usuyazi ukuthi abalingiswa bavezwa kanjani. Usuyazi ukuthi kunabalingiswa abayisicaba. Usuyazi ukuthi abalingiswa bavezwa ngezevatho zabo, bavezwa ngamagama abo, bavezwa ngezenzo zabo. Usuyakwazi lokho. Ngakho ke uma uthi usixhumanisa ngabalingiswa, uzobe uveza noma uxoxa ngokuvezwa kwabalingiswa. Umlandi uyalandisa. Lapho uxoxa ngesakhiwo kafuphi uyafinqa. Kuchaza ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi lezi zimpawu eziyisishiyagalombili esizibalile phambilini zonke ziyathelelana, ziyaxhumana. Uma ngabe uthi umlandi ulandisa indaba yakhe, angeke ke manje usaba nazo leza mhlambe leza zihlokwana zesakhiwo. Usuzovele uthi umlandi uxoxa ngendaba usuke nayo eqaleni uze nayo phakathi nendawo uze nayo ekugcineni uyifinqe, ngoba zonke lezi zinkomba noma lezi zempawu noma lembuzo emide iyathelelana. Ake sibone umsebenzi womlandi wesithathu. Umlandi uyayiqondisa indaba yakhe. Indaba yakhe ingayinde, indaba yakhe ingayimfushane. Uyayiqondisa indaba yakhe umlandi. Sizothi mase sixoxa ngomsebenzi womlandi bese ke siyalanda. Sisho ukuthi sisho ngani? Ngichaza ukuthi sizobe sisho sixoxe kabanzi. Sisho ukuthi sisho ngani? Umlandi uyangenelela.
sizosho ukuthi sisho ngani uma ngabe sesisho kanjalo, uma ngabe sithi uyangenelela, uma sesixoxa ngomsebenzi womlandi. Okugcina, wethula amaqiniso. Umlandi uthi uma sixoxela indaba asivezele okuthile mhlambe ebesingakunaki okwenzekayo emphakathini ukuthi hawu kunento enje eyenzakalayo. Uma ngabe sithatha ube ngithi lizokuna, bakhona abantu abaguqula noma bashintshe ubulili babo. Uma ngabe sithatha iqiniso lelo, uma ngabe sithatha impi yabomdabu isethunjini, abantu bathi bangafunda njengobafana bakhohlwe yimvelaphi yabo, bakhohlwe ukuthi babuyaphi. Masisho kanjalo phela iqiniso lelo. Ake sithathe okunjalo ke. Ingane zamantombazane uye uthi uma uzithumela esikoleni zibone ukuthi usebenze kanzima, zifike zishintshe, zikhohlwe ingemuva lazo. Iqiniso phela lelo. Ake sithathe inganekwane ethi impisi eyisiminzi. Kanti akukhokheli ukuba nomona. Uma ngabe unomona kusho ukuthi ke phela manje kufanele ulokhuze uqaphele ngoba kusina kuyakujeqeza. Iqiniso lelo. Ngakho ke umlandi usethulela amaqiniso. Umbuzo omude wesine noma uphawu lwesine noma inkomba yesine, indikimba nomyalezo. Asizuxoxa kabanzi ngendikimba nomyalezo ngoba bese sixoxile kuphi, bese sixoxile ngenkathi senza inkondlo.